Labafana bashaywa, abashaywa, abashaywa nje. Ithi labafana bakashaywa, abakashaywa, abakashaywa nje. Awungivele ngizibone sengizulana emaqumyeni othando lwethu, awu sengizulana emaqumyeni othando. Umama uma ekhala kusuke kunzima, umama uma ekhala umama ukhomba ngophakathi nje, ukhomba ngemali yami. Webafana baseNquthu nina senabanjani, nabanjani? Ngithi ziyenzile uwaye umshado waqoma abantu abanemali, qoma abantu abangcono kunami. Sibhuda kwasimanzonzo nokadide ngobe ebheda umuntu yethu utshata udlala imfezi yodwa. Ngcono mahlula lokho vele uthathe ingubo uyisonge ebheda umuntu yethu utshata udlala imfezi yodwa. Ngithi khuzane mfowamphungose ndoda ke sibaphushe sibafundise ingoma ngalo shune sudlala la. Eh, yakhala manje. Basho njalo uma ngabe kufanele ukuthi ikhale. Sanibonani South Africa. Sanibonani bantu bakithi. Ngiyanibona senikhona. Uphumlane lo umfana wakhumala enqothu. Unqeshe unkobe kayivuthe ivuthwa ngebhodi lokulabasela ugogo Agnes ngeminyaka ama-80s. Isicupho sengcophele esicishe umehlo emphazima. Waseyithatha ubaba uVD. Uthwala wayithatha wayibeka phezulu wathi mfana awubathi me bafowethu ngingananazi kakhulu ngingayiceleni kakhulu. Ngiyanibona senikhona bafowethu, njengoba bengicelile ukuthi nikwazi ukuthi ningibone namhlanje. Ngibhekene nabantu abasupport umculo wami, abantu abathanda umculo wami, abantu abanami ebuhleni, abantu abanami ebubini, abantu abakwaziyo ukuthi bangibonise into okuyiyona iyona. Ngila emculweni nje sekunesikhathi eside kabi ngafika. Abafana abaningi abaningi ngale ndlela exakile bangene sengikhona. Inhlanhla ke yomuntu ngeke ukwazi ukuyiphikisa ukuthi wena kufanele udume ube la, omunye kufanele adume ebe lapha. Ngiyakubona ke okunye okuningi nje okwenzakalayo eAfrika ukuthi abantu ukuze bakwazi ukuthi mhlambe badume bakwazi ukuthi bakwazi ukuncofa abanye abantu, abanye bathuka abanye abantu, mhlambe lokho kuyabenza bona ukuthi kubasebenzele. Mina njengami engathi mangabe ngiqala ngifika la emculweni angibanga nesimo sokuthi mhlambe ngikwazi ukuthi ngincofe omunye umuntu ukuze mhlambe ngizokwazi ukuthi ngidume. Ngangalibheka ngodumo kodwa ngangithanda umculo. ngenxa yokuthi ngangumlandeli womculo. So waze wagcina uwakheleka-ke, wagcina ungena phakathi kwami, ngagcina ngiwenza, ngagcina ngiwucula. Okwaba-ke inkinga enkulu-ke leyo ukuthi ekuculeni kwami kwabe sekuba nezinto ey'ningi ey'ningi ezabe sezenzeka emva kwalokho. Kusho ukuthi ngaqala ngagijinyiswa, ngagijinyiswa emculweni wami, ngingazi ukuthi mhlambe iyona yiphi inkinga eyenzakalile. Egijinyisweni wami ngihamba nobani? Noshilisi wakalanga, igidangoma likaMgqumeni. Lokho kwanginika izinto eziningi emqondweni wami ukuthi mhlawumbe kungenzeka ukuthi ngoba ngigijinyiswa ngenza okungasikho, yabo. Kodwa abantu abaningi ababe support umculo ngaleso sikhathi bakwazi ukuthi banginike umqondo, banginikeze ukungakha, bangivikele ey'ntweni zokuthi ndoda ungayiyeki le nto le, ngoba ubona bekugijimisa ngenxa yokuthi abantu abaningi abayithandi le nto oyenzayo. Okay, ngabona ukuthi ngiyinkunzi emculweni, ngabona ukuthi ngiyibhoza kwezomculo, ngoba engikwenzayo angizenzeli mina, kodwa kwangena kwabanye abathile ukuthi mhlawumbe bakwazi ukuthi basindiseke ey'nkingeni zabo abasuke benazo mhlawumbe ngaleso sikhathi. Ningixolele kancane-ke, i-flu nalokho kwenzakalayo into yakhona yezwe wonke umuntu uyamphatha e-South Africa, so angiphilile kahle, kodwa nje ngizolokhu ngiqhubeka nenkulumo yami. Bafowethu, ngeke ngize ngiye kakhulu, sengibonile kakhulu abafowethu abaningi bengena ku live, bengena bekhuluma, besho lokhuya nalokhuya nalokhuya. Ngeke ngize ngihlale mina eceleni, ngizovele ngingene ngiqonde pointini engifisa ukuthi mhlambe ngilazise abantu. Abafowethu la ngaphandle sikhona sibaningi, siyacula, sidumile futhi ngendlela esidume ngayo, kodwa kuba nzima uma ngabe uzoza omunye umuntu esekhuluma umphupho wakhe noma esekhuluma umbhedo, esekhuluma ukusangana, eseyitshela uhlakaniphile yena kunabanye abantu. Kunabanye abantu abaphilela ukugxeka, kunabantu abathi bezalwa banikwa ukuthi babe abalandeli bakaSathane, ekutheni omunye umuntu uma ngabe ehamba nenkolo noma ehamba noNkulunkulu bakwazi ukuphikisana nesiphiwo sakhe, ukuthi yena angakwazi ukuthi aqhubekele phambili uma ngabe ethi mina nguJesu, yabo. Umuntu uma ngabe ethi mina nguJesu bamthathela phansi, abamthathe njengomuntu osuke ewumuntu ephila. Nabantu abakholelwa kuNkulunkulu abawuthatha ushithi. Angicabangi ukuthi uNkulunkulu wayengaze axoshe uSathane ezulwini, uSathane enza kahle, shuthi wayesebheda. Ukubheda kwakhe ukuthi akhishwe endaweni efanele aye kwaSathane, ukuze mhlawumbe azokwazi ukuthi naye abuse ngendlela athanda ngayo. So kunabantu abaningi abanikezwe iy'phiwo ngokuhlukana. uNkulunkulu uma ngabe sidala emhlabeni usinikeza iy'phiwo zempumelelo, aphinde asinikeze iy'phiwo zokufa. Kunabantu abakhuluma kakhulu ngokuvimba abanye abantu ekubeni bona bezazi kahle ukuthi cha, mina angeke enkolweni kaNkulunkulu, but umuntu ngenxa yokuthi usemhlabeni athi ah, ngikhonza uJesu, ngikhonza uNkulunkulu, ngikhonza wonke umuntu, ngifisa ukuthi ngelinye ilanga ngibone izulu, abazi kahle ukuthi nje leyo nto leyo akangene kuyo, akayifuni. Bafowethu, ngiyaba nesimo la sokuthi kube khona abantu abafiselela ukuthi baphumelelise umaskandi ey'ntweni abazenzayo, kuzo zonke izinto abazenzayo. Kwaba khona isimo la engathi wonke umuntu kuyenzeka ukuthi abe sephuzwini eli-wrong noma angaboni ngalelo liso lelo, kodwa ngenxa yokufundiseka uhamba ezinye izinto uyifunde, uyibone ukuthi cha, lokhu kwakubheda, lokhu ku-right. So angikwazi ukuthi nami ngihlale entweni ebhedayo. Abafowethu engiphila nabo abafana no-DR, abafana njengozenzela, abafana njengosiginqa masimba, abafana njengomsithi, abafana njengobabuthwala, baningi kakhulu bafethu abantu abanginikezela okuhle. Enginganikezela bona mhlawumbe abanye engingibazi ukubabiza ngamagama engibafihlile aba-private, kodwa abakwazi ukuthi bathathe umsebenzi wami bawubeke endaweni efanele ngendlela okuyiyona. Mina ey'ntweni zami engizenzayo ngiyazi ukuthi mhlampe ngendlela engithule ngayo kuvele igama lokuthi ngisinokwe, kuvele igama lokuthi mina ngithule, kuvele igama lokuthi mina ngikhuluma uma ngabe zenzeka izinto, kuvele igama lokuthi mina uma ngabe omaskandi behlangene yini ngingabikho kubona ey'ntweni ebezenzakala kulonyaka. Okay, ngizovela ngigxume ngihlale khona ngingalokhu ngiyeceleni. Bekunomcimbi la obungeyi ubunini, ngiyacabanga mhlawumbe ubungeyi-30 June, obuphathelene nomaskandi bebonke. Omaskandi laba bebonke ngizoyiqala nje ukungabikho kwami kuyona leyo nto leyo. Kuneyinkinga ezake zenzeka phambilini zokuthi mhlawumbe ngiyithole singazwani kahle noma singaboni ngasolinye mhlawumbe nabaphathi noma nabahleli bemicimbi balezo zimo lezo. Kwakukhona konke kumaskandi lapho, ake angicabanga ukuthi owayengekho kwakungekho umaskandi owayengekho ngaleso sikhathi leso. Kodwa uma kuthiwa lento iyaphushwa iyenzeka, angizange ngize ngiphushe, angizange futhi ngize ngikhulume lutho, angizange ngize kube khona nokukodwa engakusho. Kodwa uma ngabe sekuqala sekuvela ipost, ipost eyavela yavela inabaculi thizeni abazobe behambisana nabantu abazobe bezodlala ingoma ePopulous Park eThekwini ngeyi-30 June mangabe ngaphosisi. Okay, ukungabikho kwami lapho, okay, ngivele ngisuke ngishaya ucingo, yabo, kube yimina oshaya ucingo. Mhlambe singadidisana kulokho, kufanele iqiniso. Mina ngumuntu weqiniso, anginawo amanga, futhi umuntu ophila nami uyazi ukuthi mina ngumuntu oqondile, angilenzi iphutha ukuthi ngiqamba amanga. Ngishaya ucingo ngibuze, okay, ngifonela uMthandeni ngoba leli gcokama, igcokama siyalazi kakhulu, yabo, ayikho ongalazi igcokama ukuthi ba ngimfonele ngimbuze, bafo nayi inkinga lana, thina kungani kuthiwa sisele ngaphandle ini? Yazi mina ngokwami bengifisa ngabe kuthiwa njengoba kukanje singalwisani nabantu, yabo, kungabikho umuntu osolwisana naye, sizenzele into yethu thina esayidini, yabo, ngoba selibeke usuku sinqunyiwe isikhathi, ikuphi esingazenzela khona thina, mhlambe sibonise nathi ukuthi nathi singomaskandi besifisa ukuthi sibe khona la esingazange sibizwe khona, yabo. Okay, emva kalo ngaphambi kokuthi mhlambe kube yileso simo, ngamfonela uGay, uGay Ngcobo, ngangibuya kuwo futhi umbuso wamaciko, ngimbuze ngithi awu kwenzakalani nakho mina ngiyibona ngingekho kanye neqembu, yabo. Hayi, aphenduleke naye futhi ngokukhulu ukuhlonipha nangendlela eright, angitshela ukuthi bafo umcimbi akusiwona owami, mina nami ngomunye umuntu okhona emcimbini, kodwa abahleli bemcimbi ababala ukuthi usibanibani usibani nosibanibani. So njengamanje into eyenzakalayo ngathi se ungakwazi ukukhuluma nabo, yabo. Okay, kushuthi nami ngaleyo ndlela kwenzakala kanjalo. Okay, inhliziyo uyazi inhliziyo ukuthi awu umaskandi bonke baphelele, kwenzakalani ukuthi mhlawumbe mina ngingabi ingxenye yakhona. Ngigcineke sengithinta ucingo ke njengoba benginixoxela ukuthi kwenzakalani. Ngithinta ucingo ngibuze, ndoda singenzani uma ngabe kukanje? Hayi, ithi indoda, hayi no, akukho kusekhona esayidini lami, akukho enginakho. Okay, ngikhuluma noMthandeni. Asho ukuthi yena kukho asakuplanile kodwa zikhona ezinye indlela afisayo ukuthi azenze. Hayi, azenzeke lezi indlela yabo ngendlela azenza ngayo. Angitshele futhi nami angichazele ukuthi hayi no, mina vele ngoba ngiyalontsha ngosuku lokuthi ngikhiphe ialbum, kungakuhle ukuthi nawe ube khona for ukuphusha umsebenzi wakho. Hayi mhlawumbe ukuthi ube nenkinga mhlawumbe nezinye izinto kanjani kanjani kanjani, ngizowenza futhi khona lapha e-workshop ngalolu suku. Mina ngingafisa ukuthi ube khona nawe, mina ngizokwenza i-poster, ngenze yonke into yabo. Asigezi kuyenzeka ke into eyenzakala ezweni. Okay, ngikujabulele lokho kakhulu, ngithi hayi nami inkabi ngifake kuleso simo leso uze nami uzokwazi ukupromote ngoba nami ngiyakhipha amabunju, iSuzuki iyaphuma ngalolo suku lolo. Hayi angifake, athi hayi no, akunankinga, sokwenza yonke into ibe right. Enza iposter, athi uzokhuluma nabantu thizeni, athi nami ngikhulume nabanye abaculi abangayanga lapho ukuze sokwazi ukuthi sidibane kuyo leya ndawo leya. Okay, mina ke ngingazana nabo bonke abaculi, kodwa ngathi mangabe ngibuyisa umqondo ngabona ngathi angiboni kufanele ukuthi mhlawumbe kube khona umuntu engimthintayo kulokhu. Ngani? Ngoba umuntu ongekho kuloya msebenzi onabantu ngicabanga ukuthi yimi naye. So uma ngabe ngikhulume naye ngicabanga ukuthi ngiqedile. So yena ke kusho ukuthi wakhuluma nabanye abantu abathile yabo ukuthi kwenzeka izinto ezikanjalo. Ngibona ngeposter mina esengisendela baba nayi into, ngithi ngiyabuka, eh Nkosi yami, zikanje ziyakhipha. Hayi ngithi hayi no, nami ngeke ngize ngisabuza ngoba vele yinto mina vele inhloso yami ukuphusha amabunjwa yabo, ukuphusha ialbum kufanele ukuthi ikwazi ukuphusheka ngaleso sikhathi. Ngani? Ngoba mina nginamaqembu amaningi, umqondo wami mningi, ngikhipha lokhu manje, ngikhiphe lokhu kusasa, ngikhiphe lokhu yaphambi kwakusasa, usho ukuthi ngeke ngikwazi ukukuvimbela uma ngabe ngithola ithuba lokuthi nami ngikwazi ukusebenza ngomsebenzi wami. Okay, ey iposter mangithi ngiyayibuka iposter inje, hehe, hayi ngipost yabo, afone uGay, ngayibamba ifoni, angingenele ku WhatsApp, ngithule, angazise futhi uthi yazi mina uma ngabe inkinga kahle kahle iqala phi. Inkinga iqala ekuthenini kube khona umbuso, ngeke ngikwazi ukulesha igama elibhedayo lingafikanga nami ukuze akwazi ukungifonela uGay. Ngithule futhi ngingasho lutho, asho ukuthi lento yenzayo wrong. Kungiphathe kabi lokho. Ngani? Ngoba mina nginankinga naye. Ngeviki eliphelile benginaye kumbuso wamaciko, senza into yethu yabamnandi perfect ngalendlela yokuthi bonke abantu bayithanda, bayijabulela, baza abantu ukuthi mina noZanefa besazana. Inkinga nje ukuthi naye wasuka wagijima uthwasa yabo, umqondo kusho ukuthi kahle athi umqondo wakhe naye ubusungekho right. Uma ngingasho iqiniso, bese kuwuhlanya nje vese, okusho ukuthi umuntu avele uthi ukhuluma naye avele akubhekisele, akubhekisele yabo. Mina ke angisuye umuntu ophaphayo, angisuye futhi umuntu okwazi ukukhipha izinto. Hayi, ngibona umuntu nje impela engishintshela nje, ngithi mina eyi kodwa Nkosi yami, nangu lo muntu nezandla eshwabene ebhizi nami, kwenzakalani yabo. Hayi, sishaye kahle interview yethu ibe grand nje ngendlela exakile. Emva kwalokho uma ngifakela imessage uGiya ngitshela ukuthi yazi mina angiyithandi into oyenzayo. Kungiphathe kabi ke nami lokho kakhulu ukuthi ish ya khona kwenzekile and naye ipost esekhona and ipostwe yimina for ukunxunxa abalandeli bami. Mina nganginxusa abalandeli bami ukuthi bakwazi ukuthi beze kwi-launch ezobe ilapha ya e-workshop, abantu bafike. Okwangiphatha kabi kukodwa, ngaphatha kabi ukuthi Lo muntu engangihamba naye sihlele engihlelisile izinto ofanele azenze, ngangingazi mina ukuthi yena usempini. Into engangiyazi mina, ngangazi ukuthi yena sihambisana naye sowu-two, asingene kwabanye abantu. Mina uma ngabe ngenza into ngisuke ngingabhekene nabanye abantu, ngisuke ukuthi mina asenze ukuthi njengamanje mina nawe asenze ukuthi, hhayi ukuthi bese sifaka abanye abantu. Uma ngabe wena uxabene nomuntu oyedwa noma ababili abathathu, xhumana nabo, yenza lokho okwenzayo, mina ungangifaki kubona, ngoba mina angixabene nabantu abathize, yabo. Okay, ngihambe ngisuke ngiye eThekwini ngiyophusha umsebenzi wami owadayiseka nje futhi kakhulu, abantu bawuthenga. Ngafika kugcwele, ngafika futhi ngangena estage ngaperforma. Ngimfonela naye indoda, ukuphi? Asho ukuthi hayi ndoda, ngisekhona ey'ndaweni thizeni, wena uma usufuna ukuhamba uyoperforma uzongena. Hayi bo, uma ngithi ngilalela emontweni, ngoba ngangisuka ekuseni, ngithola ucingo. Uma ngabe ngithola ucingo, kuthiwa hayi bo, kungani ukuthi umuntu ohamba naye enizokwenza naye lento angakubali ngisho nana ngokubala emsakazweni uma ngabe ethola ucingo lokuthi ukwazi ukuthi angene khona, ngoba lento ngiyacabanga ukuthi yini nobabili. Kusho nje omunye umfowethu wayengibonisa nje naye ngelinye iso uthi awuboni ukuthi wena la uyasetshenziswa, usetshenzisela ukuthini. Okwabe sekuba buhlungu uma ngabe sengikwenzile konke lokho, mnikazi womcimbi akasabonakala esefika emcimbini, okwaba yinto ke leyo eyangidida kakhulu. Kwakhona ukukhuluma ngakho ukuthi no, sizobe sikhona sinobani, because mina anginawo amandla ukuthi mhlawumbe ngibe semsakazweni ngenxe ngengxenye thizeni zami nami njengomjitha, ukuthi kuyenzeka ukuthi uhambe umosha kwezinye izinto bese kuba khona abanye abantu abakuvalela iminyango nakubo bonke abantu. Mina ngeke ngahlala ngangadlalwa emsakazweni isikhathi, noma kudlalwa ingoma zami, kudlalwa ingoma zami ey'ndala, yabo. Nganginenkinga thizeni, ngiyacabanga uKhuzani wakwathi ukunivezela kancane isimo sey'nkinga zazikhona, kodwa-ke lokho angifisi ukuthi ngingene kukho kakhulu ngoba sengandlula kukho. Sakhuluma nomuntu wayenenkinga, saba right naye, waba right, kwadlula kanjalo, yabo. Egcinweni wakhona uma ngabe siplane izinto ey'fana nazo lezo, akusabonakala ukuthi mina ngikhona kokhona kuwo umsakazo engiwuhloniphayo. Ngihlonipha kakhulu uKhozi, yabo, ngihlonipha ngale ndlela le eyisixako ongangokuthi alikho i-artist elingavezwa uKhozi FM. UKhozi FM lukhulu kakhulu ngale ndlela exakile phakathi kwethu, ikakhulukazi thina amabhinca, lusenza ukuthi lusibeke phezulu ngaso sonke isikhathi. So engifisa ukuthi nginazise khona, uma ngabe kundlula leso simo leso, hayi ngayibona le nkulumo le, le nkulumo le iyabheda le, noma lesimo lesingangekuso sasibheda ukuthi ngiyigaxekise entweni yabantu thizeni aba aba abanga ngixabane nabantu ngingaxabene nabo ngenxa yomuntu thizeni, yabo. Kuthe uma ngabe kuqala kufika ebholeni, ibhola ebelihlelo uKhuzana noBig Zulu, abantu abaculayo ukukhombisa ukuthi akuliwa la, umdlalo lo, igame le. If ngixolisa kakhulu uma kukhona abantu abavele bafone ungazi kwenzakaleni, bethathe izinto ngendlela yabo bese beyifaka phakathi kwabanye abantu. Ngabona ngiyaxolisa, angazi noma ngisazwakala or angisazwakalini, kunabantu abafonayo lana. Is ngiyaxolisa kakhulu bafowethu esimeni engibhekene naso njengamanje. Uma ngabe sifike ebholeni, ufuka kwami ebholeni ingenxa kaKhuzani noBig Zulu ababefisa engibona, mhlawumbe ngingakhuluma ngesingami ukuthi abantu engibona befisa ukuthi umuntu oculayo nanoma ukuthi uba akwazi ukuthi asinankinga, sihlangene sisonke, oyikhiphayo akayikhiphe yena, Yabo, oyifakayo akayifake yena ngokuthanda. Ngabona ukuthi inhle lento yokuthi ngikwazi ukuthi ngixhumane nomaskandi, ngenxa yokuthi angibange ngisaxhumana nomaskandi, kwenziwa izinto zengoma, ingoma kazwelonke. So kuhle ukuthi abanye abantu babona ukuthi kungani ngiyikhipha kanti anginankinga nabo bonke abantu. So ngabona ukuthi ngiyifake. So ngathola ithuba lapho lokuthi ngibonane nobhuti uMcene, ngabonana nobhuti uGay, ukuthi ngikwazi ukubatshela ukuthi hayi, mina anginayo inkinga. Isimo senzakala kwaba u-1 2, kwaba u-1 2, kwaba u-1 2, yabo, ngenxa yomuntu nje thizeni oyedwa wayefisa mhlawumbe yena ukufeza ezakhe iy'nhloso, mina ngangingazazi. Ngabatshela lonke iqiniso, ngabatshela ukuthi hayi, kusuka manje mina ngizobhala ngokwami, ngokuthanda kwami, ukuthi kusuka manje mina ngiyaxolisa. Mhlawumbe abanye ukuxolisa kwami kuyinhlekisa kubona, kodwa engikwaziyo ukuthi uma ngabe ungazwananga nomuntu, uma ngabe ungazwananga nomuntu ekhaya, ngafundisa ukuthi kufanele ukwazi ukuthola imistake yami, ngikwazi ukuthola imistake yakhe. If mina ngingekho right, anginankinga nalowo muntu loyo. Uma ngabe mina ngi-right, anginankinga nalowo muntu loyo. Kodwa uma ngabe kuwuyena onenkinga, ebuya ezocela uxolo kimi, ngingakwazi ukuthi ngimxolele lowo muntu uma ngabe enze iphutha. Kodwa uma ngabe yena engaliboni iphutha lakhe, angisuke kuye. Ngani? Ngoba kusho ukuthi akangifanele mina. Akusiyo inhlonipho enganikezwa yona ekhaya ukuthi omunye umuntu uma ngabe engonile ngingamxoleli, uma ngabe one mina, mina ngingamxoleli yena. Okusho ukuthi akusesiyimpilo engafundiswa khona, ngakusuka ngisuka nakho ekhaya. Kusho ukuthi wonke umuntu kahle kahle uma ngabe enze inkinga, usuke suke naye ekhaya kubazali bakhe. Ngeke asole abantu basemhlabeni, kufanele asuke asole la asuke eqhamuka yena khona, yabo. So ngakusho ukuthi mina anginankinga, mina kwenzakala izinto ekanje kanje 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 kanje. Mina ngafonelana nobani, usibani bani, wathi akube kanje kanje kanje. Mina ngangingenayo, mina uge akangazi nginenkinga naye, futhi angasoze ngize ngibe nenkinga naye, yabo. Mina uMcineka akangazi nginenkinga naye. Angikaze ngihlale noMcineka kuthiwa siyaxoxa naye, khona into esibonisana ngayo ezogcina isenza sixabane, yabo. Kodwa umuntu engizoxabana naye umuntu engisuke ngisondelene naye, okuwukuthi lowo muntu loyo uyena osuke ezongifaka into ebhidayo noma ezongifaka eweni, yabo. So kwaba yinto kanjalo ke ukuthi uqala kwami ngithi ngiyaxolisa eSouth Africa yonke noma umhlaba wonke, kwakuthi ngixolisela ukuthi angazi ukuthi ngibhekene nani noma inkinga yami ikuphi, yabo, ukuze ngibe nenkinga nabantu abahleli izinto. Ngaxoxa nabo, nganginabafowethu ababili, ngeke ngikwazi ukubakhipha la, engangibatshela inkinga yami, abaziyo bona ukuthi bangakwazi ukuthi bangilungisele isimo. Bakwazi ukungilungisela isimo ukuthi, ndoda, mangabe kukanje, yenza nje, naba laba bantu, thina sinepower yokuthi sikwazi ukuthi sikubizele bona, ukhulume nabo. Ngakhuluma nabo, kwasho ukuthi bayangibona. Uyabona, umuntu oza ngoxolo uyakhona ukumbona, umuntu oza ngeqiniso uyakwazi ukumbona. Bangibona, ngabatshela into. Okwangiphatha kabi ukuthi bathi, hawu, lo muntu okuwuyena owenza inkinga, kungani ukuthi yena asibhalele ama-email ngale, usiyaxolisa yena ngale, wena kodwa akakutsheli ukuthi usenze 1 2 3? Ungambona umuntu othi, obani ba, ngithi mina hayi dede, ngoba yabo, kanti ngale esayidini yena uyayenza lento yokuthi akwazi ukubuyisa izinto zokuthi mina ngiyaxolisa ngingedwa. Vele nomuntu wayevele ngishiyile ngisho nasemsakazweni, so wayengalifaka kanjani igama lami ukuthi athi kimi nginoba, yabo? Emva kwalokho uma ngabe sengiqalile sengishilo mina lokho ukuthi mina ngakwelami sathi ngiyikhipha kulento, bese yaqhamuka yena ethi mina ngeke ngize ngixolise. Usho kanjani ukuthi wena ngeke ukwazi ukuthi uxolise njengobani uxolisile? Uzophakama ngokuthi khona uxolisile wena uxolisa. Amasimba leyo nto leyo. Yinto nje ebuwula. Usuke umfana nje ongaswena, umfana okhulele ekhaya, wakhuliswa ngenhlonipho, waqhathwa, welusa. Mina ngaqhathwa ngelusa, angiboni ngathi ngathi ukuthi ngese safundana ngendlela yokuthi umuntu ukwazi ukumbona emqondweni, kodwa angaze ngashaywa, selokhu ngaba yimina, angaze ngehlulwa, selokhu ngaba kule ndima engikuyona, ngaba kulomculo engikuwo njengamanje, angaze kwathiwa ngihlulekile. Angifisi udumo lokuba ngale, angifisi udumo lokuthwala, ngifisa udumo lamadlozi ami, ngifisa udumo lokuthi abakithi ababenza lento le, uma ngabe bengibona ngenza lento, basukume bagiye la bekhona, bayincome, babone ukuthi ukuthi kube khona isizukulwane sesibili nesesithathu, lesesithathu esazalwa kwazalwa inkosi yomaskandi. Mina ngiqale emsakazweni ngingaziwa, ukuqala kwami ukudlala utshatha ugodo umfo kaNgobe, angazi nokuthi wenza njani ukuze kubonakala umsebenzi wami, kodwa ngiyasola wayexhumana nemanager ukuze umsebenzi wami uregistwe, ufake endaweni okuyiyona. Ngaqhamuka ngo-2010 isho ingoma ethi "Sithembele kini bafana, bafana siyonqoba noma kunzima". Idlala njalo leyo ngoma, maqala kudlala ibhola iqala ishaywe. Ngifisa ukuxhumana nalo muntu, ungazi ngamthola kanjani, kuwukuthi yena wayesexhumene nabaphathi engangenabo ngaleso sikhathi, kwarejistwa ingoma ngendlela efanelekile, ingoma ya-email yafaka emsakazweni until kuze kube manje nami ngikwazi ukuyifakela ingoma, ngikwazi ukuxhumana nabantu engizobuza kubona. Mina ngabuza kuyena uKhathide umfo kaNgobo, wanginikeza i-email, wanginikeza zonke izinto ukuthi uma ngabe usuqedile ngesambo usungakwazi ukuthi uthathe ingoma uyi-email kule ndawo, so nina sobe sibona ukuze nina abaculi nizokwazi ukuzuza ngani, ngoba omunye umuntu uvela aqhamuke athi no, sisacela udlale ingoma, akazi nokuthi kwenziwa kanjani, akazi nokuthi kuqalwephi, kwenziwa kanjani, uzohola kanjani. Kodwa ngicabanga ukuthi kwabona abasakazi bafiselela ukuthi umuntu owumculo osuke okudlala ingoma yakhe akwazi ukuthi kube khona thizeni akuzuzayo ngomculo wethu. Waqala wayidlala utshatha ingoma, wayishaya, wayishaya ingoma, yangena ingoma, ngakhipha ngakhipha kulonyaka olandelayo ngo2011, wayishaya ingoma la engafika ngakhipha khona kwaba u2012, ngafika ngazoshaya ingoma ethi "Unobuhle ngowami, ngiyamthanda, ngizohlala naye". Yaphusha leyo ngoma ke kulowo nyaka. Ngangiqala ngizwa kuthiwa khona ungizwe osezosakaza umaskandi, ngangazi ungizwe esebenza ebusuku, awumuntu wayikhova yabo ebusuku ngokuhlwa. Waqala lapho, ey, kwaqala izinto zashintsha nje yabo, zangishintshela nje izinto nje, zangishintshela nje. Kwakhona abantu asebeqala abegxekayo, kwakhona abantu abakhulumayo ngaphandle kwenkinga ukuthi mhlampe ke ngoba abaculi abaningi baye bathi hayi, kuyagwazwa emsakazweni, noma abalandeli abaningi bathi kuyagwazwa emsakazweni. Mina angiyazi leyo nto leyo. Kusekhona uJatha, uNgobe, uKhathide, ngangazi, ngangibona nje ingoma yami isidlalwa, sengikwazi ukuthi ngiyithumelele mina ingoma zami ngendlela efanelekile, kwenzeke umsebenzi wami uqhubeke uye phambili. Kwaqala nje kwaba nenkinga nje, ngiyahamba la, ngihamba noMasondo, ngihamba noShilisi, uShilisi lo sengangazi namhlanje ukuthi ngiyinkosi, osenamanye amakhosi. Sashona eNquthu, sashona eNkandla, ngithi kuseNkandla ngoba phela uma ngabe kukhona imali eNquthu kuye kuthiwa iNquthu iphambili, kusekhona umgqumeni ngaseNquthu. Mase kukhona umsholozi esephethe iSouth Africa yonke, kuthiwa ngwasenkandla. So ongizwa abantu ongeke uzibazi labo abantu thina esasi kuthi bexoshiwe emsakazweni, kube yimi uNjoko, uduma kahle umzukulu, silwe sifaka amavidiyo sithi ungizwe kabuyisele emsakazweni. Kodwa angikaze ngibone mina ungizwe kuthiwa udlala ingoma yami, uyaphusha, uyalwa ekutheni ngikwazi ukuthi ngibe indoda umakhelwane kanje, yabo. Ngangikubuka nje lokho, ngangakuthathi, ngangagqiziqakala ngaleso sikhathi ngendlela okwakwenzakala ngayo. Kodwa ekuhambeni kwami, ekuboneni ukuthi zikhona izinkinga, ngathi ngikhipha uMahlalela. UMahlalela kwakufanele ashaye number 1 komaskandi bonke bephelele uKhozini FM, wawinisa nje inja nje, yabo. Into ongeke uzuze uyazi ukuthi icula nhloboni noma ithini phakathi komphakathi. Lokho kwangenza ngiyitshela ukuthi mina kufanele ngiphakamise amasokisi. Ngani? Ngoba kusho ukuthi ingoma yami akusiyona ingoma e-right, kufanele ngenze ukuthandwa abantu. Kanti ngizozwa nje thizeni uma sekuthiwa umsakazi wahlangana nama-manager thizeni ukuze akwazi ukuthi adicilele abanye umasikandi, kube khona umasikandi abawu-2 abaphakamayo. Obuhlungu kodwa ke lapho ukuthi omunye wabo uyitshela ukuthi uhamba naye, kanti inkunzi malanga le ingale, yabo. Egcina kwakhona yakubona lokho, sikubonga lokho, sikuphakamisela isandla, yabo. Ey'ntweni ey'njalo bafowethu, ngifisa ukuthi namhlanje nazi ukuthi mina umculo wami uphakamiswe uKhathide umfokaNgobe, wawuphakamiswa wawusaphezulu, ngoba namhlanje enikezwa isikhundla sokuthi bamncome umcineka kuyimpucuzeko emcumbeni wakhe. Kuyangijabulisa kakhulu lokho. Ngani? Ngoba sonke singabalandeli, singabantu bomculo, ngeke sikwazi ukuthi sikukhohlwe lokho ukuthi umuntu ophakamisa umaskandi munye, uKhathide. Kusuka umsindo nje omgqumeni omtshengiseni, yena wayewumuntu oflex ngalendlela le eyisixako. Uma ngabe eqala ekhuluma emsakazweni abantu bemjabulele, uqala adlale ukuthi abanye abantu babe kuyiphi i-department, nomunye wayekuyiphi i-department, angene lapho-ke. Kodwa mina ngangihamba nebhova naye futhi umtshengiseni ngangimthanda, waphakamiswa osaphezulu, akanikwa amandla akhe. Kungani anganikwa amandla akhe yena? Wenzeni yena anganikwa amandla akhe? Uma ngabe kufanele ukuthi anikwe, abamnike amandla akhe. Omunye angajaha isikhundla singakafiki, sizofika naye sakhe sokuthi usilwele kuyi-lockdown, amandla akhe lawo, alwe nohulumeni. Ngeke ngikwazi ukufihla into enhle ayenzile. Asisekho kuyi-lockdown njengamanje, kufanele akwazi ukufaka abantu ngendlela efanele kubantu. Uzothi wenzani? Ufuna ukuwina, wenzeni? Wenzeni? Azoba khona ama-award e-lockdown wo, fanele ume ulinde ukuthi nawe ukwazi ukuthi uphumelele ngendlela e-right. Angilwi naye, akekho umuntu engilwa naye la, mina ngizwana nabo bonke abantu. Kodwa ngeke ukwazi, okay, ngizonitshela iqiniso namhlanje. Mina ngumuntu oneqiniso futhi ongakusaba ukukhuluma iqiniso. Ngeke ukwazi ukuphikisa ukuthi njengamanje bekuse okay, kudala bekuseyisikhathi sabalandeli ukuthi abantu babone ngabalandeli ukuthi ubani umuntu ophethe. Ngeke ukwazi ukuphikisana noKhuzana ukuthi kumaskandi uphethe. Akusikho ukuphatha ngenxa yokuthi mhlawumbe uphatha. Ngezinye izinto eziseceleni ukuthi yena wazana nobani kanjani kanjani uzaphathe bheka abalandeli bakhe, ngeke ukwazi ukuphikisana ngehlo lenyama leli. Uyabo, uma uphikisana nalokhu kusho ukuthi uyisiphukuphuku la ekhanda lakho, uyisilima ngale ndlela exakile. Ngeke ukwazi ukuthi athi amavidiyo ekhona eveza abalandeli abaningi, ukuphikisa wena lokho ukuthi cha, uma ngabe ukuphikisa lokho wena uyisilima ekhanda lakho. So ngeke, abantu abayizilima abaningi, yabo, ngeke sikwazi ukuthi silokhu sisho ukuthi lo nalo nalo nalo. Kodwa uma ngabe uzophikisa into ngehlo lenyama wena ukuthi lokhu, mina ngiyakujabulela ukubona umuntu okhulisa umaskandi ngani, ngoba nami ngumuntu kamaskandi. Kodwa umuntu ophikisana nento eyenziwa umuntu owenza okuhle, isiphukuphuku leso. Kufanele ngikwazi ukuveza, kufanele ngikwazi ukusho. Mina ngifikela emculweni, ngiyacabanga ukuthi uKhuzani umfana omncane kimi nangeminyaka nabanye kabaningi. Mina ngifike noMjikijelwa la emculweni, safike sayishaya futhi ingoma kwamnandi, angangaxabana noMjikijelwa ngisho kancane, uyabo. Kwale kufika isikhathi sokuthi sishaye umshado wejele, ngangalwi namuntu, kodwa ngangifisa ukuthi abantu bazi ukuthi emqondweni yabo abanye abantu bangakuthatha lokho bathi umshado uyijele, ngenxa yokuthi kufanele umuntu wesifazane abe njani uma ngabe seqalile sethathiwe. Angingaphikisani mina noKhuzana, ngangalwi naye, ngangaphikisani naye, kodwa ngenxa yezinkulumo zabantu uma ngabe beqala bevela bethi wena uphikisana nobani, singakazi size siphikisane naye, yabo. Mhlawumbe kungenzeka-ke naye phela ungumuntu, uyakwazi ukucasuka uma ngabe ngenza into ebhidayo, angakwazi ukuveza emhlabeni ukuthi, yabo. Kodwa lokho kungasho ukuthi siyizitha, kungasho ukuthi siyaxabana. Mina ngacula noMthandeni ingoma eyayithi "Mina ngonani kuleli zwe", abantu babeyithanda, beyijabulela. Na ngathini, ngathi ekulungiseni kwami ukuthi ngixolise kuMcineka noGay ukuthi ngize ngikwazi ukufika kuyimpucuzeko maskandi, ngangixolisa ngenxa yokuthi angixabene nabo, futhi akekho nanoyedwa umuntu engixabene naye. So angikwazi ukuthi ngizohlala abalandeli bami mina bafisa ukujabula, ukuthi bajabula kuphi, umcimbi kabani, abangene lapho bona, yabo. Abane abanayo inkinga ukuthi uma ngabe nje kuthiwa khona umcimbi, iqhawe labo liqashiwe liyoperforma, bajabulela lokho, ukuthi ngelinye lamalanga kwamizi yefana bazowubona umehluko. Uma bengawuboni umehluko ukuthi kwamizi yefana kwenzakalani ngale mali abasuke besupport ukuthi iqhawe likwazi ukuqashwa, ngicabanga ukuthi lokho ngeke kuze kubajabulise ngisho kancane. Kodwa ukubajabulisa kwabo ukuthi babone ukuthi lokhu abakulwelayo kwenzakalani, yabo. So bafowethu, sesiside isikhathi ngikhona emculweni, seside isikhathi ngikhuluma nani njengamanje. Engikufisayo nengikucelayo phakathi kwenu, ngifisa nazi ukuthi ukuxolisa kwami kuMcineka, ukuxolisa kwami kuGay, hayi ngoba nakho ngangixabene nabo abantu thizeni ababengixabanise nabo. So ukufika kwami eMabhida, ekufika kwami kuyimpucuzeko, kungithokozise kakhulu. Kukhona abanye abantu okade baqashwa ukuthi baphushe impucuzeko, ngangingasilona, okay, ngangingekho kuyona ngenxa yenkinga, ukulungisa kwami inkinga. Kodwa ukubona abathizeni abathi thina siyimfezi sizokulandela, abanye bathi thina singosibanibani, abanye bathi thina singosibanibani, bezosapota umcimbi osuke usapo osuke usapotwa abalandeli, umcimbi osuke uhamba nokuthi wena uqhamukaphi, umZulu, uyayithanda imvelo yangakini, wena uyalithanda isiko lakini, wena umuntu. ofiselela ukuthi abantu abenza umaskandi bakwazi ukuthi bephambili bebonke. Kuyangithokozisa kakhulu lokho ukuthi kube khona abantu abakwazi ukuthi bafike esikhashaneni esincane nje. Ngena. Uba ubalo esikhashaneni nje esincane kube khona abantu abafikayo. Mina ke ngaphefoma kahle, ngaphefoma ngesikhathi, isikhathi engangibizwe ngaso, ngatshelwa ngaso. Kwakuthiwa mina ngizoshaya ulive ngenxa yokuthi igama lami bayalazi. Uma ngabe sebebona ukuthi ngimsulwa ey'ntweni zonke, kwathiwa wena uzoshaya ulive. Ngathi mina no, mcineka nawe bhuti ugay, ngeke ngikwazi ukushaya ulive, ngicela nje ukuvele ngingene nge-CD. Kwathiwa ngeke ngeke ngeke. Kwathi ubhuti umcineka ngena nge-back track. Ngathi ngeke ngize ngisakwazi ukungena nge-back track. Ngani? Ngoba mina ngashuza ukuthi ngivule sami istudio ukuthi ngikwazi ukurekhoda. So kulaba bantu engabeka kubo umsebenzi abasenawo, bavele bawudelete ngenxa ukuthi nami senginesinye isigcawu esengikwazi ukuthi ngirekhode kusona. Okungabanga ke inkinga ileyo kothuthane mangabe ngimbuza into kanjalo kobhazuka, usho ukuthi umsebenzi wami abasenawo. Nami angikubonanga kuba inkinga, but mangabe ngithi ngibheka iminyaka iseminingi vese yokuthi vele bekungakufanele vele ukuthi bawudelete umsebenzi wami, ayikho inkinga kulokho. So ngacela, ngathi ngicela ukuperforma nge-CD. Bangitshela isikhathi, bangitshela yonke into, kwathiwa ngo-past 7 to 8 ubusukhona. Ngani? Ngoba imayiming iyaphela, kufanele ukuthi kuqale kungene abantu be-backtrack. Uma ngabe kungena abantu be-backtrack, wena uzogcina kubona. Ngani? Ngoba siyakwazi umdala, hayi ukuthi uyingane, umdala kakhulu emculweni. So nathi asifisi ukuthi ngoba uqhamuka egcineni bese sikuthatha nje, yabo. Ngafika futhi ngaleso sikhathi, ngabafonela, ngabatshela sengikhona. Bafika nabo bathi hayi no, yima, sicela ukufaka ngesikhathi esifisa ukuthi ungene ngaso thina. Base beyangifaka-ke mina, ngaphefoma lapha ya, ngicabanga ngaphefoma 20 minutes, angidlalanga ingoma eyodwa, ngadlala iy'ngoma zami zowu-3. Ngangena ngeyodwa, ngashaya eyodwa, ngabingelela abantu. Ngihamba nomfana ogcokama elihle, umfana oswenkayo nje kunabo bonke abantu, umfana ogezile, umfana omuhle nje, yabo, othandekayo futhi kubantu, ongenawo ongazange mhlambe umama mothi bhojo ngento yesigcwagcwa, ogezekile nje, othandekayo. Ngingena naye, sayishayela ingoma, kwaba mnandi, ngaphuma ngahamba. Enkundleni yayikhona kubona bonke abantu ababekhona, ngiyacabanga imina engavela ngokuthi abantu babengijabulele kanjani, nanokuthi ke mhlawumbe ekuthandweni abantu bangijabulela ngani, ngoba bayazi mina mangabe ngiqhamuka, noma uthi ugqoka impahla enjani, kodwa mangabe mina ngiqhamuka bonke abantu bayajabula. Ngani? Ngoba iy'ngoma zami akusizo iy'ngoma zokuncomfana. Angizelanga ukuncomfana, angizelanga ukubukwa, angizelanga, angibukwa. Kodwa uma ngabe kuthiwa ngiyathanda ukubukwa, angicabangi khona into engingashoda ngayo ukuthi ngibukwe ngayo. Ngani? Ngoba nginakho konke engingakwazi ukuthi ngibukwe ngayo. Angisumfana onoface obhedayo, angisumfana ongagqoki, ngiyagqokiswa, ngigqoka viyali. Impahla zami ayibiza u-400, impahla zami ziyadura ngane ngilexakile la kugqoka khona mina. Kodwa ngeke ungibone ngihamba ngipepereza, ngithini ngithini ngithini. Thina sazo o-Nasty C, o-Nasty C abantu asebahlala phesheya, ongeke uthi umuntu uma ngabe phesheya akuchomele, yabo, umuntu oyiphila nje impilo yakho ngendlela e-right, yabo. Ngiyanithanda kakhulu, ngageqa amagula, ngeke ngikwazi ukukhuluma konke la. Ngiyafisa ukuthi ngelinye lamalanga nibone ukuthi angikwazi ukukhuluma zonke izinto la ku kulento le ulive lo esiwenzayo. Okunye ngiyakhuluma nanoma nini. Ngumuntu othule, kodwa waqala wangikhomba umunwe esweni, ngiyaqala ngibe nenkinga nawe, kodwa angikuzondi, kodwa ngiyakuqhelisa eduze kwami. Ngani? Ngoba ngumfana wakhumalo. Ngumfana owafika negama lakhe elithi Mfezi Amabulu India. Ngumfana ohloniphayo kakhulu, ngumfana ophethwe abantu abanenhlonipho kwathwala. Ngingumfana osezenzela izinto zakhe eziningi la emhlabeni ngenxa yokuthi naye ufisa ukuthi enze okuningi. Nginabaculi abaningi engabasiza, angichomi ngalokho, yabo, kodwa ukuthi ngikwazi ukukhulumela nemanager yami ukuthi ngimthathe enye into leyo abantu abaningi abangayenzi, ukuthi umuntu akaze asize ngisho umuntu oyi-one. Namanje la bantu engabasiza ngiyazwana nabo, yize-ke bona beney'nhliziyo zabe ey'gobile, kodwa bakhona abanye eselokhu ngaqala nabo suke eqaleni kuze kube manje, njengosina muva. Baningi baningi amatshitshi amhlophe azokhipha nje nawo i-album njengamanje. Eish, baningi kakhulu bafethu, baningi kakhulu, baningi. Ngibonga nje kakhulu isupport abantu abanginikeza yona, ukuthi abanye abaculi njengoba kuqala kugadlwa kuthiwa istudio semfezi siyabheda, sikhalela phansi, sinjani njani, umuntu orekhodayo khona akekho right. Uma ngabe ngangihlomekiseka ngabe ngakwenza lokho ukuthi ngisuke kuyena, kodwa ngani ngenxa yokuthi mina ngumuntu ngiyaphila, kufanele ngikwazi ukuthola imistake. Khona abanye abangitshela emehlweni kuthiwa wena mfezi emnyama akufanele ngabe urekhoda kuleso studio, leso studio siyakuwisa. Ngizozenzela nini mina okwami? Kuyoba nini mina ngihamba ngiya kwezinye iy'ndawo? Angisho ukuthi ngixabene nabo, ngoba ngishilo nasekuqaleni ukuthi ngiyazwana noThuthani, ngiyazwana noSicelo, ngiyazwana noBhazuka, ngiyazwana noSotobe, ngiyazwana noNgiga, ngiyazwana noBig Zulu. Umfana nje oyedwa lo mfana oyinkinga lo kuthiwa uMbumbayi, futhi ngoba kwabhayiza leyo lo mfana loyo wasuka kimi, uyohlezi nje esibuxe nje, uyohlezi nje esibungu nje, uyohlezi nje eyinkalankala. Angazi ukuthi ngizothini kuye ngani, ngoba umfana obhayizayo la ekhanda lakho, engqondweni yakhe, emqondweni wakho, yisiphukuphuku kwesezwe ke leso ongesinge sikwazi ukusilungisa, into engeke isalungiseka, efana noNgizwe, umuntu ole ko 50 39, yabo, kodwa vela phenduka ingane nje, ungabusazi ukuthi kwenzakalani. Okay bafowethu, ngiyanithanda, ngiyanithanda kakhulu izikhokho zami, nibe right. Njengomuntu ongaphaphi, njengomuntu futhi ongasiyo impatha, njengoba abanye bahlale bethi uxolisa bani bani bani, wofika la kimi mawufuna ukungazi kahle ukuthi ubani umfezi. Ngingamhlula lo mfana, fike kimi ungazi, ungezwa ngabantu bangakithi, uze kimi uma ngabe ukuthi wena uyalwa, uyishinga ngakini, wofika kimi. Ngithule kakhulu, angiphiki ukusho lokho, kodwa ombheka umuntu oyisihlakanipho othule than umuntu ohambe epepereza engenalutho. Ngiyanithanda kakhulu. Nazi-ke kusuka manje ukuthi i-afro maskandi iyeza. Yimina engifake i-afro maskandi, yimina engiculisa umculo abantu abacula umaskandi bese bejika bengene ngapha ko bani bani hip hop. Nakhona ukufaka umfana nje uZulu, yabo, umfana engimkhonzile loya kakhulu kakhulu kakhulu, ngathi ubhuti kimi ngani, ngoba mhlawumbe ngishiya ngaminyaka emibili emithathu, kodwa nje ngiyambonga ukuthi angifake kulesi sitayela, ngiqhubeke futhi ngisenze. Njengamanje ngizokhipha sona, ngizosenza futhi imfezi emnyama iyeza ngoDisemba. Akujiki lapho, kusuke vele ke kufiwa, kusuke kufiwa kakhulu ke lapho.